Ngibingelela umama, ngibingelela ubaba wethu, ubaba Gadlela. Ngizoqala ngento ehlekisayo njena engenzakalele. Kuthengo lesihlanu. Nje ngoba ngihlala ngedwa lapha ekhaya nokuthi mhlambe sengikhulile ngazi. Ngithi ikodwa kusatha sesontweni. Ngisho ngalesihlanu mina. Masize esontweni ngeke ngilungise ngayizolo. Ngiyavuka ngaayina ngiyaqala ngaayina kungolesihlanu. Oh, okay. Makusa kunomfana ongwashela imoto ngaso sonke amalanga. Esengifonela umama wakhe ngithi ngitshela uLokhuza umlindo sigama lakhe. Tshela umlindo sazongwashela imoto. Athi ke wo ngoba uya ebholeni umfana ngithi ngiyamfuna nyela ngamthola ukuthi asohambile ebholeni. Athi uzomtshela. Ngiwasha ngo7 o'clock imoto. Ngempela umfana afike. Oh, ukuthi ungisalele nje ngabo 6:30. Ngizwe ibhasi yaduma ngithi mina ho. Ibhasi iduma ngesonto ukuthi bayiqashile ngisho nje kanje. Shothi nje bayiqashile kanti isonto vele isikhathi sayo sokuhamba. Ngishayela umfana imoto mina. Kuthi ngo9 sisiphe. Isikhathi phela 10:15. Athi 10:10 anti ngithi ke mina asiyesontweni phela. Hawu anti asiyesontweni ngomgqibelo. Hayi manje wena siphe uthini manje kimi. Hayibo. Sengilungise konke mina ngiyahamba ngesontweni. Kanti ke bengasukumela lokho bazalwane. Ngo2023 ngeke ngayihamba iJejuba ngomkaXolani. Ngigcide iJejuba ngomkaXolani, uyopha umkaXolani isinye uzo waphuphumela iziso ezimbili. Oh, bathi eJejuba sephansi ahamba ukhipha isibeletho. Ngangayizwa kahle lento yokukhipha isibeletho mina, ngayiphikisa vele. Hamba isikhathi 2024 ngumnyaka ophelile. Ngizwe ngomakhelwana umakoti wakho khophela ubambile. Oh ngithi ngoba vele kuzophinde kuphunyuke ngisho nje kanje ngenhliziyo kodwa ngaphumiseli. Hayi uhambile unyaka wahamba unyaka kusasa uyahamba uye eGood Shepherd. Sokufika isikhathi sakhe uthi ahamba usikwa ngoba uyasikwa isikelo esisebenzayo. Ngisho ukuthi bazalwane ukuba kwami lana SOG ngizwa ngijabule kakhulu ngoba ugcobo lika baba wathi ubaba kuba khona kwethu lapha esontweni simele namakhaya ethu. Ngimthele iSis ngathi njalo maqeda ukugeza ugcobe lasinyeni bekenza kanjalo sekufika egcineni ukuthi ahambe. Ngicela ubaba ngithandazise bazalwane kube impumelelo mayihamba kusasa mina sezohamba ngimlande maseqedile ukuteta. Ngiyabonga bazalwane. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Ngibingelele ugcobo olwehlela kubaba, ngibingelele ubaba, ngibingelele umama nabazalwane bonke. Ubufakazi bami bokuqala abazalwane ngizobonga uNkulunkulu ngokuphila nangokungigcina. Bese kuthi obesibili ngizobonga imikhuleko kaBaba. Imikhuleko kaBaba ethambisa amabhawodi aseneminyaka afaswa. Ngizobonga ukuthi abantwana bami ababili abangabafana bayasebenza bayosebewutholile umsebenzi. Omdala uzoqala kusasa ukusebenza. Bazalwane. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama nogcobo lungaphakathi kula ekhaya. Bazalwane ngizobonga ubaba ngonyaka ophelile wangisukumisa ngilapha. Qala wasukumisa uSimangele lo omunye wasesukumisa nami-ke. Wasesho ukuthi konke kuhle sekuvulekile singenza noma ngabe yini. Ngiyabonga abazalwane, ngiyabonga uba phakathi la eSOG. Angazi ngathini kodwa nje ukubonga kwami kuningi. Ngibonga baba ukuthi ushintsha umqasho la bebethi khona kusemqashweni namhlanje sekusekhaya. Ngiyabonga kakhulu.
kuningi baba osenzela khona ekhaya kwanami nje emsebenzini uyangithwala ngomkhuleko wakho kukho konke baba ngiyabonga. Ngithole ebandleni bazalwane. Ngento ethanza kubingelela babe umprofeti ngaphakathi kwethu ngiphindze ngibingelele Maki nelibandla lonke. Into ethanza kubonga uNkulunkulu ngemusa wakhe la ngendele wona. Iwesipho lasiphe babe umprofeti. Shothi ngifikile last week ngifike kubabe ngalesithathu ngafike ngacela omthandazo. Benginenkinga ngihlushwa sibelethu. Ngahamba ngaya kodokotela bafike bangifaka ku scan. Bathi fena ngihambe ngiyokhipha nginesigadla one side then one side kunamahlwili. Ngabuya ngeda ke kubabe wangithandazela kwathi ngalesithathu ngahlulwa dinhlungu ngaphinza ngabiyela futhi kudokotela. Mangifika kudokotela wathi akasasibona isigadla. La sakubona yena sobona nje ukuthi sibeletho singcolile ucela ukungibhukhela ukuthi nge11 ngihambe ngiyosicleana. Ngiyabonga kakhulu bazalwane kakhulu ungethwele babe kuleti inhlungu bengidiva bekungelula. Ngiyabonga phindze futhi ngibonge kubabe. Bengingumuntu bekakha ekhaya sekulukhuni kuphela. Sekulukhuni kungelula nebhizinisi iwa ngizama ke sekulukhuni. Ngiyabonga bazalwane ukuthi ngigcine ngikhonile yaphela le ndlu benyaka. Ngiphinze futhi ngibonge kunindi ngingangesaba kusukuma lapha phansi. Ngiphinze ngibonge babe ufike ekhaya wajuba umkhathi bekunesifo sekubophana ebaleni ekhaya. Sekudlala nje lijele nakungakangeni ibhuti wami ngene umntana siswami. Kodwa ngekufika eSOG kuncamukile lokho ngobe kuthena kwendeka kubo bonke ngafike ngahlala lapha ekoneni babe wafonza livesi lelafike lacondzana nenkinga yami. Ngangaditsheli bazalwane bese bangitshelile ukuthi ibhuti wami ngeke abuye ngobe nyalo bamakhele lisule ukuthi kuthiwe urapile. So ngeke aze aphume vele kuthiwe kulukhona. Bangitshela nebantu ukuthi yini lo ngabambisa ngayo wena noma engathiwa enkantolo khona lokudzi ngibambise ngakho. Kechanga nguNkulunkulu amohle bafike babe wafonza live ngangaya futhi nalecaleni ngahlala phansi ngathi nje ngeke ngize ngiye ngahamba ngayendlini ngalala ngavuka ngakusasa ngesaba nekubabuta ukuthi bahambe njani ecaleni kwaze kwabe yabona ngekushona kwelanga wathi make lo mncane sibuye naye sisi ubuyile baba wakho ubambisile ngesibaya baba wakho lo mncane nange indodakhe sukela lapho solo ngiya attenda since last year solo uya attenda uya nje ngosayina kuphela but icala alendiwa alindwana alithethwa. Ngiyabonga bazalwane kakhulu. Singibonga bazalwane ekamela ngizwelile Ntsele. Ufakazi bami uqala ngifika la ekhaya izinto nje ubaba angenzele zona kwaze kwaba usuku la nge27. Ngathi ngifika bazalwane la ekhaya ngafika phezulu kwesimo sokuthi ama-results ka-matric ayizophuma ngekusasa. Ubaba-ke washo ukuthi angeke uzikhambe kahle esikoleni ngenxa yezinto ezithile. Kodwa ubaba wakwazi ukuthi angishintshele lawo ma-results bazalwane kwase kusele ubusuku obuyi-1 ukuthi ama-results aphume. Kwaba nane-license sengiyabona ukuthi kahle kahle kudalele ukuthi ngibe la ekhaya izinto zami zila ekhaya. Basenthi ngafika la ekhaya ubaba eyibonakalisa empilweni yami. Ubaba wazile futhi nokungisindisa ngiyi-hearing esikoleni ngifonela ngathi baba kanje. Ubaba ngitshela ukuthi angirelaxe sengi-I6 konke kuzohamba kahle nangempela bazalwane bahamba kahle. Ubaba nje ungithwalile yonke indlela ngiyibuza ukuthi kuthiwe bengike eSOG ngabe impilo yami ihamba kanjani.